Kuthe kuse kanjalo kusho ukuthi kwase kufika obokufika kuqala kulo baba lo. Bese befike kuqala bezokhuluma kusho ukuthi lo baba lo ube nenkinga yokuthi lamatoho mesephelile kwase kwafa amatekisi lakhe awu2. Uthe masefela amatekisi lo baba usedinga imali kanti vele kuzovela qhamuka bokufika kusenjalo evele nayidinga imali efuna ukukhanda lamatekisi. Bamthembisa le mali enkulu ukuthi bazokwazi bona ukuthi bamnikeze imali enkulu le mali. Kuze ezokwazi ukuthi akhandele amatekisi mina engenayo. Ubese ke lo baba bese engasanginiki inotice ngibe sengiphuma kanjalo esitolo ngasayithola nginotice ukuthi ngiyaphuma lesitolo base khona bazongena. Ungena bokufika manje la. Ngingazi. Njengoba bem-approach abathi akuphume wena. Akuphume mina kungene bona ngoba bona bafika nemali enkulu yona eyisamba ezokwazi ukuthi alungise lamatekisi akhe yini. Ngibe sengiphuma kanjalo ngaphandle kukhona nohlelo esomjoyinisa lona ukuthi athola ama-workshop ngoba wayi-ona nayo isitolo ukuthi akhule kwisitolo nje basemlethe nje asikulethela ekhaya kuukuthi ukwazi ukuthi uzobubamba ubeke something etafuleni sibe sikwazi nathi ukulelela ukuthi ukwazi ukubuyisa isitolo sakho back. Ngizocela ukuthi nje umamukele ngokusemthethweni kwabaka Black Life TV ukuthi useqashiwe ngokusemthethweni yilelo gama nje sengilidinga azi ukuthi useqashiwe okunye nokunye ke sesokhuluma off camera ukuthi ama details okusebenza kwakhe but nje ukuthi azi nababukele emakhaya bazi ukuthi useqashiwe ngokusemthethweni. Bathandi be-Black Life TV emakhaya uhlelo sithi vula amathuba okhuluma phambi kwenu ucoach Menzi bathi umenzi wezinto zenzeka. I don't just only scout technique and tactics, I also scout career opportunities nalabo abafuna umsebenzi. Njengoba sila sibhalelwe abantu abaningi abahlukahlukene siyi-Black Life TV bayakhala bathi nayo impilo ingisabotage, nayo impilo ingimisela ngendlela ehlukahlukene. Ngabe nina baka-Black Life TV ningakwazi ukuthi ningisize njengoba mina ngigraduateile noma ngineskill esiwukuthi noma ngiyakwazi ukwenza ukuthi ngine-CV yami ethi ngingakwazi ukwenza ukuthi but inkinga ngiyayifaka endaweni ehlukahlukene angikwazi ukuthola umsebenzi. Ingakho-ke ithimba laka-Black Life TV litha likulethele lolu hlelo ukuze likwazi ukuthi kube ilona lizosabalala umhlaba wonke jikelele mase libuya kuwena seluthi wakwazi ukusibhalela ngosuku lokuthi sesikutholeleke umsebenzi mase sisondela kuwena. Ingakho namhlanje this is the first episode yalolu hlelo. Namhlanje sinaye osibhalele okuyena oqala owasibhalela oyiphatha labantu abenza ukuthi siqale lolu hlelo esizokwazi ukuthi simvakashele size ukuthi ngabe yena yini emhlasela empilweni noma ufunani ngomsebenzi unani kodwa kukhona sesimphathele kona angizomthula kakhulu ngoba uzokwazi ukuthi ayikhulumele. Mina njengoba ngila ngiseThekwini eGagasini manje mengisuka nethimba lami sibheke khona lapho ehlala khona eAvoka masifika kuyena uzokwazi ukuthi ayithulele. Say no more, say less. Nakya babukele emakhaya sesambe safika la eAvoka njengoba sishilo nje umlomo ongathethi imali suke nje ngasho ngathi sibheke eAvoka ngoba khona osibhalele. Nakho ke ngifuna ukukwazisa kona njengoba nje sithi vula amathuba maningi ama-email noma umthamo wama-email esinawo wabantu abangena abafuna umsebenzi kodwa siyawafunda siwalandelele wonke lama-email sibone ukuthi kungani kumele sikhethe wena. Kumele ukuthi usichazele isitori sakho sonke usenabe ukuze sikwazi ukubona ukuthi nango fanele ukuthi kulo msebenzi okhona ovelile njengamanje simnike wona ngoba ngesimane sisuke nje sikhethe ngathi sikhethe ebhakedini silalela isitori sibone ukuthi udeserve kangakanani wena noma kuphuthuma kangakanani ekutheni ukwazi ukuthi ube ne-income ezokulekelela ukuthi niphile ekhaya. Ingakho noma enimbonayo la eceleni kwami ezokwazi ukuthi asichazele ngoba le story azosichaza isona sibhala kwi-email yakhe esenza ukuthi sikhethe yena ukuthi cha nangu ofanele ukuthi njengamanje simvakashele simnike leli thuba eselithela vela. Nawe siyaxwayisa lapha ekhaya ukuthi mosibhalele njengoba sithi vula amathuba sinabe isitori sakho usendlale ngendlela efanele ukuze sikwazi ukubona ukuthi ngabe wena nekumele sikutomule noma iyiphi indlela ekumele sikusize ngayo. Sesambe safika ke la eAvoka oseceleni kwami uma osibhalele khona ka Black Life kuleli hlelo lithi vula amathuba. Sicela ukuthi uzethule ma kubabukele emakhaya bekwazi ukuthi ngabe ubani esimvashele namhlanje. Sanibonani babukeli ba Black Life TV. Ngikhuluma nomama uPhilisiwe Nxumalo kwaMaphumulo.
Sibonge mawukuyithula kubabukeli lapha emakhaya. Sengicela ukuthi usenabe isitori sakho ngendlela osinabele ngayo uma usibhalela kwi-email. Usuke ekuqaleni uze uyofika egcineni ukuze nababukeli emakhaya bekwazi ukusizwa kahle nabo futhi bekwazi ukuthi kungani sidecide ukuthi namhlanje sivakashela uManxumalo. Ngiyabonga kakhulu. Isitori sami simi kanje futhi. Ngumama okhulele emakhaya, ngisomntwana lesikhathi. Kushuthi ngihlala isikhathi eside emakhaya, ngingasebenzi, impilo ibingahambi kahle, ngaze ngadecide ukuthi ngize la eThekwini ngizofuna amatoho. Ngenhlanhla ngathola amatoho ngasebenza, kunenye inkampani ebekade ngisebenza kuyona, ngisebenze nje isikhathi eside ngisebenza kuyona. Kuthe ngeCovid waphela umsebenzi. Uthe mawuphela umsebenzi sithe masidilizwa lapha sithola imadlana zethu. Ngibe sengicabanga lapho ukuthi ngoba sekuphele lo msebenzi konje nginga-investa kanjani. Ngabe kunobaba ke kwakhona la umakhelwane wami endaweni, ngibe sengixhumana naye, sengihlangana naye, sengicela kuyena ukuthi ngoba une-tuck shop ebenayo ebekade engayisebenzisi ngoba naye beyibambela amatoho nje lapha nalapha yana. Ngase sivumelana ukuthi hayi ngingayisebenzisa i-tuck shop kodwa ngizorenta kuyona 1000 njalo ngenyanga. Sabe sesivumelana ke naye. Ngibe sengihamba ke ngale mali ebengiyitholile la emsebenzini, ngathenga izinto zokudayisa umafriji nani sengenza ukuthi ngifake kule tuck shop lena. Kuthe kanjalo kusho ukuthi kwase kufika obokufika kuqala kulo baba lo. Bese befike kuqala bezokhuluma kusho ukuthi lo baba lo ube nenkinga yokuthi lamatoho mesephelile kwase kwafa amatekisi lakha awu2. Uthe masefela amatekisi lo baba usedinga imali kanti vele kuzovela qhamuka abokufika kusenjalo evele nayidinga imali efuna ukukhanda lamatekisi. Bamthembisa le mali enkulu ukuthi bazokwazi bona ukuthi bamnikeze imali enkulu le mali. Ukuze ezokwazi ukuthi akhandele amatekisi mina engenayo. Ubese ke lo baba bese engasanginiki inothisi ngibe sengiphuma kanjalo esitolo ngasayithola nginothisi ukuthi ngiyaphuma lesitolo base khona bazongena. Ungena bokufika manje la. Ngingazi. Njengoba bem-approach abathi akuphume wena. Akuphume mina kungene bona ngoba bona bafika nemali enkulu na eyisamba ezokwazi ukuthi alungise lamatekisi akhe yini. Ngibe sengiphuma kanjalo ngaphandle kwenothisi. Impilo ibe nzima, angifuni ukuqamba amanga, mfana wami ibe nzima kakhulu impilo kangangokuba ubaba akasebenzi, baba wasekhaya. Sihlala endlini e1 room nabantwana abawu3. Yona le. Yebo. Lo nomunye kufana ngabe nje kumanje usevarsity. Imali ayikho njengoba nje kwaphela umsebenzi akukho manje engikwenza ubaba nje bengasebenzi nje uphila naye ngokuthi ahambe mabembizile lapha bambize khona mhlawumbe usebenza lo 30 minutes loyo ayoma. Okay, umaphi sike sibone laba abanye bama koma hardware uma ehardware naye uma ehardware ngaphandle lapha nabokufika uma ehardware ngaphandle bamthatha osebenza nje leso sikhathi esincane nako futhi nayo lo mali asuke ebuya nayo so ngeve kuyimali ukuthi izokwenza yonke into. Kwesiqale futhi nenyanga iphele ukuthola ukuthi ayikho into ayitholile lapha akasebenzile. Kulapho ke mina siphela ngemali yegrant nabantwana kunzima. Kulaba abathathu bangabaholayo. Hola babili. Kunzima kufanele ingane ikhere esikoleni, kufanele kuthengwe ukudla nje okukhula endlini ubaba nje uhlela ayikho into eqhubekayo. Ngibe sengimanga bekwenzeka ngiyengithole ngihambe ngo-order spinach ngesidayise ngenze lokubeka isinkwa phezulu kwetafula. Imake ngesikhathi bekukhipha bokufika nje ukuthi awutholanga notice. Wafika umphathi isitolo on the same day wathi ucela uphume. Yebo. Wase kwenzakala kanjani ngezinto oyidayisayo nangento zakho? Ngibe sengithatha izinto mfana wami kunzima ngibe sengithatha izinto mfana wami ngingayicelela ngoba ngisho ngithi indawo incane siba u3 indlu encane siba u4 ngubaba. Indlu incane ngibe sengithatha sengicelela komakhelwane amafridge afile nje manje. Zabola izinto zami ukudla konakala nje izinto zami eziningi kumanje kuphele yonke into akhulutho. Kufanele ukuthi ngiqale phansi akube ngiyaqala manje imali wawuyithole umiswa emsebenzini ngabe wayisebenzisa yonke uvula isitolo noma khona ingxenyana ethizo owayibeka noma wayi-invest noma owayisave somewhere?
ngayisebenzisa yonke imali mfana wami. Ukusho ukuthi njengoba nje kwaphela nya kwashabalala Kwaphela nje, ngesitolo kwashabalala nje nje, phelile ngayisebenzisa nya yonke akukho nje imali, okunye nje manje. kwaphela nje kwaphela, ngayisebenzisa yonke imali. Ngoba nganginethemba lokuthi ngoba ngidayisa nje vele ngeke ngisaphuma la, sengidayisa nje forever. Kanti kuzofika bokufika bakhuluma nalo baba ngoba benemali. Ngoba sengiphuma kanjalo kuphela nje anginalutho nje mntanami. Njengoba kuningi kangaka ukuphithizela okwenzakalayo eNingizimu Afrika, siyezwa kunamamashi, abanye bathi abahambe, abanye bathi abahlale, abanye bathi mebehamba iy'ngane zabo lezi njengoba sesiyomalume ezosala nobani, abanye kuningi kuyaphithizela eNingizimu Afrika okwenzakalayo. Kodwa ngiyabona ukuthi ngasesitorini sakho mesikhuluma ngabo ukufika engazuthi bakusabhothachile. Bakusabhothachile ukuthi impilo yakho ikwazi ukuthi igcine manje ingahambi ngendlela eyiyona. Kuthini ukuphawula kwakho kulesiphithiphithi esikhona se-illegal immigration esenzakalayo eSouth Africa ngabantu bokufika? Ngilimalile kakhulu ngendaba yabantu bokufika, ngilimale kakhulu ngaze ngalimazwa umuntu wakithi ngenxa yabantu bokufika. Into yami ithi abantu bokufika mabefike lana bafuna ukusebenza, basebenzele imali encane. So thina iwejisi asifuni encane, thina sidinga ukuthi sisebenze sihole imali ephelele. So ingakho kwenzeka kanje ukuthi bathole imali encane ngoba bona bakhethile. Ngithi nje abantu bokufika benze kahle bahamba ngoba umoya wami bawukhathazela mfana wami njengamanje anginalutho. Ebengizocela nje bangibhalele Black Life. Ngiyacela baka Black Life bangisize. Ngokubuka kwami ngoba sengimdala angeke ngisakwazi ukusebenza mhlambe emafemini, iminyaka esangivumeli. Ya, kukona ukuthi ma story sakho sizwakele, sitheme siyifunda sihlunga kumthame besenawo, sase sakho singathi sisihlabe umcwele, sase sibona ukuthi isona esifanelekile ukuthi sisithathe sikuvashele. Kodwa engizokuchazela kona njengoba iminyaka yakhe isithe ukuhamba, mesibheka umsebenzi obowusebenza, lo ophele kade kufika iCovid. Udinga abantu abanomnyaka ewu35 kuya phansi. Kodwa kusuka manje ngenxa yeminyaka yakho angesisakwazi ukutholela yona, kodwa ukhona esikutholele wona ozokwazi ukukunika a minimum salary or minimum wage esazi ukuthi eSouth Africa iyona ebekiwe ngokomthetho, ukuthi uzothola nje isalary ukuthi uyakwazi ukuphila, uyakwazi impilo yakhe iye phambili. Siphinde futhi asogcina lapho, sizophinde futhi sikuseke ngama workshop azokukhulisa ngokurana i-tuck shop, azokukhulisa ngo-stock taking nezinto ehlukahlukene. When come to i-tuck shop kunama workshop ahlukahlukene esizokuhambisa ngawo, ngoba njengoba sizokuthatha uyosebenza sizokulekelela ukuthi ukwazi ukuthi uphinde futhi ngokuhamba kwesikhathi isitolo sakho usivuse, noma ungeke usasivusa la kade usolonto, ngoba ngiyacabanga ukuthi anganomusho lesi khona engisidlulela ngenhla esinabantu bokufika, ngoba mothi kamakhelwane ngibonile kunekhumbi impela engaphilile, ngitheme ngidlula ngabona isitolo lapha mengingena ngifuna i-airtime kunabantu bokufika isona. Noma kungasona ke lesi sokubuyisela kusona, kodwa sizokunika ama workshop ne training ukuthi ukwazi ukuthi uunderstand ngokurana nokuoperate isitolo, nokulicensing yama tech shop, kuningi okwenzakalayo njengamanje, nokuapplyela i-small business funding. Njengamanje ngithi ngizocela ukuthi sihambe khona uhambe ngifisa ukulithatha nawe ukuze ukwazi uyobona ukuthi ngabe yini esikuphathele kona. Angazi noma uzokwazi ukuthi usinike leso sikhathi. Ngiyabonga mfana wami. Mbukele ekhaya weBlack Life TV. Njengamanje hamba nathi siyathatha manje njengamanje la eAvoca siya naye eThekwini eGagasini. Khona simphathele kona uzobona nawe. Say no more, say less. Nakho
Oh, sanibona. Ngibona njani bhuti? Siyaphila. Sikuvashele namhlanje. Hamba nobani? Sondela ma. Phathi umanqumalo la. Hayi ngihamba nje manje khona la. Sabona Akubona. kanqumalo. Ngiyaphila sesinjani? Ngiphila abanqumali ubani? Ozwide umkhathi osothandosa. Hayi siyabonga. Ya sithi sivakashele la nosisi umanqumalo njengoba uke sisebenzisana nawe usisi uphililo usesitolo sakhe la usisi lo wasibhalela efuna ithuba lomsebenzi. Sacela nje mhlambe nje ukuze uvele nje la ngapha bekubone ababukeli beBlack Life TV. Cela usichazele nje ngebhizinisi lale ekhaya ngizokuchaza nje usisi naye somamukela ngendlela esemthethweni. Hayi lona le business wona elibona nana kulona ibhizinisi elikhulu, ibhizinisi elincane. Saliqala ngo-2019 up to now. Le business elingenzi imali engako lona kodwa siyazama ukuthatha isimba nje sibeke etafuleni. Into enjalo nje. Ukubambisana nje kuphela okubalulekile. Usisi unayo experience yokusebenza? Uke wasebenza mhlambe somewhere? Ngeke ngasebenza kodwa ngoba iminyaka misithe ukuthi khula kancane angina experience entertain kodwa nje bangathola nje umsebenzi mhlawumbe engangibhekela wona Black Life nje amatohwana angathini nje zokwazi ukuthi ngibake isinkwa phezu kwetafula. Hey, singazama khona mhlawumbe ukuthi ubambe kwesikhashanyana ungakatholi ubufuna kwenye indawo. Ngoba kubalulekile ukuthi kube khona something ozoyibeka etafuleni nje kubusho nawo. Kodwa angeke sesithembiso okukhulu. Ikona nje mhlawumbe sibambe uzobamba lapha nalapha yana. Soncingisana nje ngasho njalo. Yebo sisi. Ngizokwazi nawe ukuphila. Kodwa ububheka kwezinye indawo ngoba nawe uyabona kuyona into ongayithatha ukuthi into epermanent ngoba nathi siyazama nje ukubona. Ya esingaqinisekisa mhlambe akwazi ngoba kukhona nohlelo esomjoyinisa lona ukuthi athola ama workshop ngoba wayiona nayo isitolo ukuthi akhule kwisitolo nje basemlethe nje asikulethele ekhaya kuukuthi ukwazi ukuthi uzobubamba ukuze ubeke something etafuleni sibe sikwazi nathi ukulelela ukuthi ukwazi ukubuyisa isitolo sakho back. Ngizocela ukuthi nje umamukele ngokusemthethweni kwabaka Black Life TV ukuthi useqashiwe ngokusemthethweni yilelo gama nje sengilidinga azi ukuthi useqashiwe okunye nokunye ke sesokhuluma off camera ukuthi ama details okusebenza kwakhe but nje ukuthi azi nababukele emakhaya bazi ukuthi useqashiwe ngokusemthethweni. Hayi kona ngaqala mhlambe kusasa ubamba kodwa engikuthanda kakhulu lo kuthiwa uthi ufuna ukuzikhulisa nawe ukwakho uzibambela ukwazi ukuzenzela. Nami ngivulele lelo thuba ukuthi nami mhlawumbe ukwazi ube khona ozokufunda lana ukwazi ukuthi uqale lakhe ibhizinisi nami ngizokuzama ukuthi ngikulekelele lapha nalapha. Ungakhathazeki ukwazi ukuthola kodwa kwamanje ngaqinisekisa ukuthi ya ungaqala usebenze kwesikhathana kodwa nawe uzikhulise ngokwakho njengoba usho nje ukuthi awufuni uqala into yakho ube right. Manqumalo uzizwa kanjani? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngiyabonga kwa Black Life ngokungisiza bengiphela utaka bengilona ngibishile ngiyajabula kakhulu ngiyabonga. Nje ningisizile nje ngoba ngizeze ngifika lana nje sengizobona chaza nje ngiyaqala ngizokwazi nokubeka isinkwe etafuleni babajabule nezingane nje kunokuthi ngihlale ngiyabonga kakhulu ngiyabonga kwa Black Life ngiyabonga kakhulu. Okunye kokubalulekile ukuba honest. Ngicela ukuthi ngikuthembe sithembane nawe ukhombisa iqiniso kumina ngoba nawe ngiyakwenzela iqiniso njengamanje ngikuthatha ngithi ibasesitolo ngicela ukuthi uthembekeke kungabe ukuthi ngizokulandela ngibe semva kwakho njengoba ngikuthatha nje ngithi woza la ekhaya uzobambisana ngifuna ukubona umehluko ukuthi lesi sitolo sikhule kuba khona kwakho kube khona ukukhula komsebenzi ngicela ukukuthemba nawe uthembeke kumina. Hayi ngiyabonga ngisacela ukubuka nje ukuhamba ke ngikuthi la intombazane yami la yenye esebenzayo izokusiza ngama prize uzobona yena ezokutshela ukuthi ama prize ukuthi sisebenza kanjani la ekhaya isikhathi sokungena isikhathi sokuphuma yonke nje nemthetho la ekhaya yona ezokutshela kwenzakala kanjani. Okunye ke mengingakutshelanga kona ufuna ukwazi uzobuza kumina. Yebo ngiyabonga kakhulu. Ake simshayise itour around before sikhulume naye sikwazi ukuthi sigoqe uhlelo. Sabona ma? Njani mntanami? Ngiyaphila. Igama nguSamkeyo nomba. Ngomama Nxumalo Maphumulo. Oh, ngizofundisa malana namaphazi. Kuleli side lezi ngalana. Izinto zabantu sebekhulile. La ku 3 ku 100 rand mama. Lesi sikhindi lesi sisodwa
su-30 rand. Uma sithi sangala ngaphesheya kwabafana ngala okomama ngala. Ya icathulo le icathulo zabafana sebekhulile ngala icathulo zengane ezamantombazane. Ama-price akhona? Ama-price u-LTD u250, u-ADD 250. Ngiyabonga. Ngicabanga Ngizoba ngiyaqala kusasa ngijabule kakhulu ngoba kuthiwa ngizoqala wena uzobe usungivile okunye uma ngo-8 Siphuma. ngo-5 o'clock. ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Hayike Banqumali. Ngiyabonga. Mina uhambo lwami selihambe laphela nawe la ekhaya. Uwona umsebenzi wakho omusha lo. Uwona usuzokwazi ukuthi manje ukwazi ukubeka isinkwa estafuleni, ukwazi ukuthi ingane zihambe ziphethe, zikwazi ukuthi ingane laledlile. Okunye yebo off camera sisazoqhubeka nawe ngokunye okuphathelene mhlambe nokutrainwa kwakho, nokukulekelela ekutheni ukwazi ukuvusa i-tuck shop yakho. Uzizwa kanjani ngosizo othe walithola ka-Black Life kulolu hlelo esithi vula amathuba? Sicela utshele ababukele emakhaya ukuthi uzizwa kanjani. Ngiyabonga Black Life ngijabulile kakhulu, ngizizwa ngijabulile nami sengizokwazi ukuba umama nje kwabanye umama nje ngikwazi ukwenza izinto zenzeke ngoba kusasa nje ngiyaqala sengizokwazi ukubeka isinkwa nengane zami noma kukuncane kodwa nje kuyangijabulisa ngoba bengihleli noba bengenzi lutho. Ngiyajabula kakhulu, ngiyabonga Black Life lapho abakwenze kumina bakwenze nakwabanye. Hayike babukele emakhaya, mina igama Coach Menzi, bathi umenzi wezinto zenzeke. Nawe ngiyakutshela lapha ekhaya uma uthi impilo yakusabotage unenkinga kuhlukahlukene, umsebenzi awuveli awutholakali, ugraduateile uneskill esithize, unento eningi ehlukahlukene, hayi nokuthi mhlawumbe ugraduateile kuphela. Unayo nje i-CV oyenzile ukuthi ungakwazi ukuthi ufune umsebenzi, une-story ongakwazi ukuthi usichazele sona. Sibhalele lapha kwi-email ozothi uyithole la escreenini sakho, ukwazi usichazele isitori sakho. Usizwile isitori sakho masisuke ekuqaleni size siyofika egcineni. Nawe uzosichazela ukuze sikwazi ukubona ukuthi le story sakho isona kumele ukuthi sisihlunge ukuze sikwazi ukuthi sikulekelele ngomsebenzi with your dream job. Njengoba usibona nje sime kanje, usewutholile umsebenzi. La ekhaya sekunomsebenzi omusha. Nangu omunye simbonile emchazele emyalela. Nawe kusasa kungaba nguwe uma ungasinika isitori sakho. Mina kwami okusuna namhlanje luphethe la uhlelo olubukayo sithi vula amathuba. Ulithulelwa ngaba ka Black Life TV ngokubambisana nabaka EasyBet. Use promo code evele screenini sakho ukuze ukwazi ukuthi ubhethe. Ngithi say no more, say less. Nakhya Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.